Yeah, this is Durban Network. Igama Sabelo Ndabase. SeThekwini workshop amphitheater. Ngiphethe yazi umashudula njalo mangimbona uloku ba muhle uyakhupha ubuhle bakho uya-upgrade amashudula wenza ngani? Nogogo amakela nophilayo mfowethu yabo. Uyangigxobela nje amayeza. Sikhonte khona la. Khona la. Yabo lesikome sendidane lezi akulule ngishiya. Oh, inheritile la. Yabo nje. Kodwa nje asikhulume iqiniso uyaglow. Ngiyabonga mfowethu uyangisola. Ungathi ikhona okukhona. Nje ngibuka ukuthi okushuthi khona lento yenza kahle. Ngabeka kanjalo. Khona into engiyenza kahle. Angazi yini ziningi into ezenziwa kahle. Ya mhlawumbe ngingathi mina yabo mfowethu. Impilo nje ungabe na izinye izinto ongayihlalisa enhlizweni yabo. Yeah. Lokho nje kuyayikusiza ukuthi uhlala uma endaweni eyodwa ucoyisekile. Asikhulume ngawe. Amashow amaningi kakhulu abakhona la workshop amphitheater. Uba khona uwa-support. Kusho ukuthini kuwena uhlezi uba khona uzo-support amashow? Mfowethu nami ngiseyiqhawe elisalincane elisakhula. Yes. Ngikhulele khona nami workshop yabo. So nje ngaba abanewethu nodadewethu mabe nento ufuna siba support. Nanokuthi abantu abasithandayo bajabula ukusibona ngoba ikakhulukazi siye sibonakale la othola ukuthi kumele bakhiphe imali workshop akhipha imali yabo. Ngisho abantu abadala bayawazi ukuthi ahlale kancane asibone bajabule. Kodwa lilonke nje ukusupporta noma ukweseka abanewethu nodadewethu. Italente lakho linesintu kakhulu, line background yesintu. Abantu uma ngabe befuna ukuzireminder ngokuthi isintu siyini, abesifazane bayakwazi ukubuka njengesibuko. Yini ekugqugquzela njalo ukuthi uhlale kuyona yonke i-MC career yakho uzibeka noma uzi-attach nezinto zesintu? Mina wethu ngicabanga ukuthi umuntu ongaziyo mina uyaqonda ukuthi ngiumashodola intokazi nje yasenkandla. Yes. Enhle ngokuyipheya. Ukancane kwela kithi ufica islay queen. Noma ungasifica kodwa siwumzulu. Sinozulu uyosibona ngelenye ilanga uyabo? Ngani iweave yayiqoka ngithi. Cha iweave ayisho islay queen. Iweave ayisho islay queen. Kunalento ilook mana kunalento abantu abangayi-understand ukuthi ukugqoka ukufihla umzimba nokufaka okuthile emzimbeni akukushintsha ukuthi ubani. Yebo. Iyona ke lento yenzeka kumina. Ake sithi awukakhuluma mashudula. Shaya frontal yakho ithulile ama-high heel akho ungakakhulumi nje. Ngisho ngithule mina uyabona uZulu loyana. Ngisho ngathi nginciphisizwe njengezinye ingane awubona uZulu lo. Ngisho uyabona ngisho i-makeup ngiyakubona ngathi siyeqile ukuthi uyabona uZulu. Ngibona siyeqile ke la. Nhlala nginehaba nje. Hlale kuyinto kwazi. Ngithi nguZulu manje ngiyagagamela yonke into ngithetha ngehaba. Yes. Sikhulume nge-following yakho. Iyakhula njalo okuchaza ukuthi content oyinikeza abantu out there is relevant especially for i-market yakho. Manje sikhulumelana isilungu yini lele event lo? Into abantu okushuthi ezwana nalabo bantu abakulandela. Uphinde ungibuze ngesiZulu ngoba ushilo nje nawe. Isingisi siyangehlula. Ngaphandle mawungeqisela ufuna ngiloko ngiphendula lele event engawazi. Kulungile. Ngicabanga ukuthi into umuntu ayikhulumayo nayenzayo igqugquzela abantu ikakhulukazi angeke ngisho mina ngithi abantu abasha kuphela. Ngisho abantu abadala ngoba nginogogo oma odadewethu abadala nobaba omkhulu njalo othola ukuthi bayangazi yabo. Athi nje ngane yami ngiyayithanda indlela owenza ngayo. Ngithanda isiZulu sakho, ngithanda nobuqo nje bakho. Uqhubeke njalo. Ngiyabonga mfowethu kakhulu. Ubuhle bakho buya upgrade. Ngomile phela mina. Hayi. Awukazi usitshela phela. Abanje ingceze eyijolelayo, uhlala ungena stress. Noma ungayilimaza inhliziyo ibuye ihappy la ibuya khona. Habe. Ngiyakutshela phela. Sho uthi uyakona wena. Yebo ngiyajola mina ungaphiki nami. Ngiyabonga kakhulu mfethu. Bese ikhona workshop nomashudula si Durban Network. Danko. Siyabonga.